Happy Friday guys. I just hope ukuthi ke isonto lakho likuphathe kahle kona konke obukade ukwenza kuleli sonto emsebenzini abasasebenza ngiyathemba kuhambe kahle. Sebeqalile bangenelwa amabhonasi ngiyathemba kuhambe kahle. Nalapho ke sebehleli basemakhaya njengamanje ngiyathemba ukuthi ke kusahamba kahle. Once again welcome to iPrizani Studios. Igama lami uTP the Prince wakamsomi. Njengamanje ngiphethe ke ama-event that are happening during this weekend in and around eThekwini eDurban mtasekhaya. Alright, udaba ngicela ukuvula ngalo endabeni zaseThekwini bafethu i-announcement esibone yenzeka during this week bafethu la kumenyezelwa khona ukuthi ama-Metro FM Awards are coming back to eThekwini. So guys ku-2026 of which is next year siyacela ke ni support ama-Metro FM Music Awards khona ke ezohlala khona la eThekwini. Beside that bafethu namhlanje siya kumhla ka-12 ku-Friday kunenkonzo enkulu bafethu ese-Durban ICC bathi ke Durban ICC Prayer Day imvuselelo yase-ICC ezoqala ke manje ntambama ngo-6 kuze kube ke u-6 lapha ke kuseni. Ngijabule kakhulu ngibona ke ubabo kaNgcobo my big friend. So ke ngithi ke congratulations kuyena ngokuthola ke ithuba lokuperforma kule nkonzo le. Ngabona ke nabo baba uNtokozo Ngongoma nabanye ke abaculi abaningi kakhulu. Beside bafethu mhla ka-15 lapha ke ku-December kuzobe kukhona inkasi experience bafethu la kukhona ke uKabza the Small kanjalo kunomaphorisa lapha ke eDurban Princess Magogo Stadium kwaMasho. Beside that mhla ka-15 kune Soundland Superdome bafethu kuzobe khona odlala Thokozeni uDJ Maphorisa oModa nabanye ke abaningi lena kizobeke ise-Sun Coast lapha ke nje eTsokosan bafethu. So kwamathikithi asakhona available bafethu 14 December lapha ke ngo-12 kune-Demini and White bafethu but ke soul and R&B amapiano and dance bafethu izobe siwa kakhulu. Intwana yami lapha ke izobe ikhona uDJ Worldwide bafethu uPhumuza nabanye ke abaculi abaningi kakhulu izobe lapha ke eQ20 Kawashi lapha ke nje uMvuzane Road uMbumbulo. So ke siyacela ke abantu beye khona 12 December ikhona ke anywhere in your city but ke i-pre-party kuzobe kukhona DJ Malone, DJ Soxy nabanye ke abaningi izobe ikhona ke e1 Linkway Avenue lapha ke nje kuStamford Hill bafethu. Angibabelana ke eyake le weekend imicimbi ezike siyicishe sibe phakathi nendawo kwakheke uDecember. Phinde ngithembise la kwiPrizani Studios ngizophinde ngibuye ke next week same time same place ngilethela ke imicimbi eyenzakalayo in and around eThekwini. This is Prizani Studio. Thank you so much. Sicela ulike, ushare and ke ucomment if uyithandile episode yethu namhlanje. Thank you so much.